Gatsheni. I am uMaGatsheni. Umgosi wethu wanamhlanje, bazala bakaMzisi, it's about Uthando Nesithembu season 7, the last episode. So guys, like ngibonile ku-internet, a lot of people, they were complaining ukuthi uMusa Mseleku akafuni ingane engasezakhe. Okay, we'll be talking about uMangwabe noMusa Mseleku. UMangwabe noMusa Mseleku, on the previous episode they had i-dinner whereby uMusa Mseleku uyacela uMangwabe ukuthi like umcela ukuthi abe nengane, and we know that Musa Mseleku wants ingane. So uMangwabe uke washo ukuthi yena she feels as if bona they are nothing if they don't have kids. Lo mshado is all about kids. Then guys, na i-part engifuna ukukhuluma ngayo, uMusa Mseleku ubuza uMangwabe ukuthi banjani abantwana, wathi ba-right. Then washo uMusa Mseleku ukuthi uMangwabe wathi ukuthi ukhuluma ngale enye ingane, which is uSimphiwe. Le ngane le umntana kaMangwabe. UMangwabe washada already, sekamzela kusumntana kaMusa Mseleku. So a lot of people, guys, they are saying Musa Mseleku mina akafuni abantwana bangaphandle, but mina I for one, I feel as if Mangwabe uyofeyila uSimphiwe more than everyone in the family, because after six seasons, this is season 7 of Uthando Nesithembu, six seasons akazi uMangwabe akhulume ngale ngane, ngengane yakhe. But Mangwabe wayekhuluma ngama-miscarriage awatholile kaMseleku, if you get me. One. Number two, uMusa Mseleku bokungasi indawo yakhe ukuthi akhulume ngomntana Mangwabe, because akusumntana wakhe and akahlali kwakhe. Two, akasi it seems like akusi-responsibility yakhe, as much as kumntana umfazi wakhe, but akusowakhe. Guys, let us be fair. So uMangwabe yena bekafila kanjani ukuthi aye ku-vacation, ahambe noSine noMpilo, knowing ukuthi uSine umntana kaMusa Mseleku, akana umama wakhe akashadanga kula makhosikazi akhona, noMpilo ukhona? Bekafila kanjani yena ukuthi ahambe while azazi ukuthi unomntana amshiye kubo? Guys, mina I'm still saying and I'll always say, abomama yibo abadayisa ngabantwana babo emadodeni. If you get married, if uyashada namhlanje, then indoda ithi angifuni ingane yakho or ithi shiya ingane yakho emuva kuwe, in your mind, like ma-right, uzitshela ukuthi why kumele ushiye ingane yakho? And uma ngabe mina, okay, asiyeke indaba yokukhuluma ngomntwana on ama-episode of Uthando Nesithembu nje, ukumphosta, cause baze bambone manje abantu amphostile, bangakaze amphoste before, bangakaze akhulume ngaye before. So uma ngabe usikhe sambona umama Mangwabe, siyabazi ubhuti kaMangwabe, but akukaze akhulume ngoSimphiwe. So that means i-decision kaMangwabe ukuthi angakhulumi ngomntanakhe, and we should not blame uMusa Mseleku. Guys, asibeni fair. Yes, abantu bangathi uMusa Mseleku ubandlulula bo uSine noMpumelelo. Yes, that's the one, ngiyavuma, but this one I just strongly feel as if sithwesa uMusa Mseleku ijoko engaselakhe. UMusa Mseleku akanayo i-reason yokuthi aze athande lo mntwana or akhulume ngalo mntwana. Umuntu bokumele sazi ngomntwana from yena umama umntwana, umuntu bokumele aphoste umntwana umama umntwana, you understand? I mean, like uMusa Mseleku bangakhulumi ngomntana wonkosikazi wakhe wandlula emhlabeni. Umntana wakhula azi ukuthi uMusa Mseleku ubabakhe up until mama yakhe andlule emhlabeni, azi wazi ukuthi no, lo akusubabami. And that says something ngoMasawule, because if singabuyela emuva on season 6, umntana kaMasawule uthe yena bekahlala noMusa Mseleku nomamakhe, like bekahlala kaMseleku. That means uMasawule makashade yena weza nayo ingane yakhe. Noma yena if, sorry guys, noma ngwabe if bekafuna ukuza nomntanakhe, bokumele eze nomntanakhe, or bokumele a-choose ukuthi it's either ngishada le ndoda. Indoda mayithi ungezi nomntwana, iyeke indoda. Guys, umshado, guys, i-choice, ayifani ne-family ukuthi angeke uze uyi-choose. UNkulunkulu makakuphele i-family, ukuphe yona, but umshado i-choice. So uma ngabe had i-choice ukuthi if uMusa Mseleku akafuni ingane yami, no, I'm not getting married to this man, or angihlali nale ndoda, or ngibuyele ekhaya ngiyohlala nengane yami, u-choose umntanakhe, understand? But bazala bami zethu, you can comment down below ukuthi wena uzizwa kanjani ngendaba kaMangwabe nomntanakhe amfihle for six seasons, sizowazi ngaye manje. Do you believe ukuthi, do you feel or you believe ukuthi uMusa Mseleku uyongafuni nomntwana or uMangwabe uyodayisa ngomntanakhe? Please comment down below and please don't forget to like, subscribe and hit that notification button. Nginithanda ukuya nokubuya.